uJesu Kristu inkosi. Ngiyabingelela ekhaya leZwi, ngiyabingelela emndenini wakaNsibande, ngithi uJesu Kristu inkosi. Siyabonga kakhulu Baba iy'mfundiso zakho kusukela ngoJanuwari mhlaka 1 uqalile unyaka, umkhuleko wokuqala owawukhuleka mhlaka 1 ubhodloza izitha nalapho usathane ejuvala khona. Ngalelo langa ukhuleka mangihlale ngulalela, kwakukhona amandla owawunawo nendlela owakhuleka ngayo, wakhuleka ngendlela exakile eyamdida ngisho usathane ukuthi uma kusiqala umkhosi ukuthi ukhuleke kanje. Uthe sabheke lokho usathane uthi ukhulekile lo mkhuleko, waphinda futhi wakhuleka futhi wakhulekela amaphupho amabi angcolile. uNkulunkulu-ke lapho waphakama esezulwini wathi ufanele ubukhosi owanqoba. Siyabonga-ke Baba ukuthi ungadidiseki ngisho noma befuna ukushumayela noma becela, ngoba lento uNkulunkulu wayibeka kuwena. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. Ngiyabingelela kubaba nomama in the mighty name of Jesus Christ, and I greet all the children of God in the house in the mighty name of Jesus Christ. Baba, ngisibonga nokubonga uNkulunkulu kakhulu ngomkhosi esiphuma kuwo 21 days. What a powerful mkhosi. Siyabonga baba, umkhuleko wakho namandla usikhulekela wona ubonile ungithwala throughout lo mkhosi Baba. Siyabonga uNkulunkulu kakhulu for all the powerful teachings, because me personally Baba, the teachings of this mkhosi brought a lot of correction in my life. I really praise God for everything. He's faithful, He's mighty. Ngiyabonga kakhulu nje kakhulu. Although I faced a lot of challenges throughout this mkhosi, but I saw God's powerful hand carry me through it all. So I just want to thank Him. I just want to lift up His name above everything. Siyabonga uNkulunkulu konke Baba, for nawe nje Baba, to avail yourself, ukuthi agibele, to bring a life into our lives. Siyabonga Baba kakhulu. Siyabonga uNkulunkulu nje ngawe ukuthi nje sithole ubaba ofana nawe uzinikele kangaka. Siyabonga nomkhuleko nje osikhulela wona njalo noNkulunkulu Baba awuphendule for our lives. Oh, we serve a mighty God. Siyabonga kakhulu uNkulunkulu Baba. He's been faithful. He's a loving God. Ngiyambona eyenza umsebenzi empilweni yami nakule khaya nakula bantwana. He's carried me through all. Even now he's still carrying me. Siyabonga kakhulu Baba. Ngiyakhuleka nje ukuthi uNkulunkulu abe nani through this, abe nathi all of us through this Passover services coming up. May everything go well. Even the preparations in terms of we pray ukuthi uNkulunkulu Baba may renew your strength, may refresh you day by day. Ukuthi nje uqhubeke kaze konke ekufanele kwenzeke Baba. May His will continue in our lives. May continue growing influence it. We give Him all the praise. What a mighty God we serve. Asiqhubeke nsimkhonza uNkulunkulu Baba. Siyabonga kakhulu ukusithanda kangaka. Siyabonga nasekuthanda kakhulu wena nomama. May all go well for this Passover services that we're going to. Jesus Christ is Lord. Amen. Jesu Kristu inkosi. Baba Sibande, ngiyanibingelela ekhaya leZwi. Ngiyanibingelela kakhulu bazalwane, ngiyanithanza bazalwane, ngiyamthanza uNkulunkulu kakhulu. Ngiyayiva intshumayelo Baba Sibande, ngiyayilalela nibufakazi bebazalwane. Cha, kevakala Baba, kevakala nceke yami, kevakala impela. Nibazalwane ngiyabeva bafakaza. Dimnanzi futhi timfakazo tabo. Nawe uyashumayela Baba. Ngiyabonga. Ubeka indlu icace. Ubeka indlu icace, siyabonga Baba mina. Utata nomama bonke abazalwane ekhayeni leZwi nasentabeni kaYehova kuyabonelelwa.
ndithi uYesu Kristu uyinkosi. Unzima umbuzo wakho tata. Madoda, bazalwane, masithini ke ngoku? Hayi ke tata, ngiyibona uba ndizise obu bungqina bekuye bachazwa ngomnye umzalwane apha emalangeni. Nam izolo ndithe ndisaphunguphunguza amadatha aphelile. Xa ndithi ndatsheka efowunini, nantsi R50, ngabe sendithenga amadatha ngokhawuleza. Ndithi uYesu Kristu uyinkosi, uYesu Kristu uyinkosi. Elo gama elo ndiyalihlonipha, uYesu Kristu uyinkosi. Madoda, bazalwane, masithini? Unzima lo mbuzo tata. Enkosi. uJesu Kristu uyinkosi Baba. Ekuseni ngiyabingelela kubaba nakumama uZibande egameni kaJesu Kristu waseNazaretha nakubazalwane bonke ekhaya leZwi. Ngidlulisa Nkosi ubufakazi. Izolo ngilalela inkonzo Baba obusipha yona. Uthe mawuqala ukukhuleka ngomoya oyingcwele Baba, usho ukuthi abagulayo mabaphile. Ngabamba ingalo yami Baba engihluphayo ebuhlungu, ngayibamba. Uthe mawuloku ukhuleka Baba, ngaloku ngiyibamba ngisho ngenhliziyo ngithi uJesu Kristu uyinkosi. Ngizwe Nkosi ithula. Awu Baba, ngiyabonga moya engcwele. Ngibonga ukuthi into ophathiswe yona Baba iyiyo. Ngathi uNkulunkulu angaqhubeka nokukuthwala ube yiyo le mbongolo Nkosi egitshelwe uyena, usebenze imisebenzi akuthume yona. Ngilale kamnandi ngaphenduka, bengingezwa lutho, ithulile ubuhlungu. Namanje ngiyezwa nje iyasebenza. Awu ngithi uJesu Kristu uyinkosi, siphulukisiwe ngemvimbo kaJesu Kristu waseNazaretha. Udumo malube kuye. uJesu Kristu uyinkosi Baba. Ngiyabonga. Amen. Jesu Kristu inkosi, ngiyabingelela Baba egameni elihle likaJesu Kristu waseNazaretha. Ngibingelela ubaba uNsibande nomama. Ngiyabonga kakhulu. Ngiyabonga Baba ukungena ekhaya leZwi. Ngibingelele ekhaya leZwi nasentabeni yendlu kaJehova kuyabonelela. Ngicela ukukhuluma nabo ubufakazi engibonile. Baba, ngingenile emkhosini ngaze ngaphuma. Ithe evikini lange-23 mangiceda kuphuma ngiye ngacela kubaba uNkulunkulu ukuthi kulama prayer items kababa ngi-add nelami i-prayer item. Ngibone isimanga, ngacela ubaba uNkulunkulu ukuthi angisize konke okungafunga umzimba kuhluzeke kuphume. Ngibone umhlolo. Ngangena endlini encane ngingazi ukuthi ngiyenzani. Ngilo ngithi uJesu Kristu uyinkosi. Okwesibili kuningi kakhulu. Okwesibili kunendodana eyalala esibhedlele seyifakwe emchinini ku-support machine. Ngamnikeza nawo umkhuleko uRomans 10:9. Ngathi umama khona baguqe esibhedlela ngoba bayibabiza bathi usuku lokugcina. Ngathi bamamele nawo umkhuleko bawulalela Romans 10:9. Hawu, ingane yaphaphama yahlala. Bamemeza amadokotela wonke bathi nawo umhlolo siqala ukubona into enje. uJesu Kristu uyinkosi Baba, udumo lungolwakho lukaJehova. Siyacela Baba, iba nathi usiluleke. Sineminyaka eminingi sayikhethi inkosi, kepha namuhla sivuleka amehlo. uJesu Kristu uyinkosi. Amen. uJesu Kristu inkosi. Ngibingelela ubaba umpostoli Nsibande nomama umpostoli Nsibande, ikhaya leZwi kanye nentaba yendlu kaJehova yabonelelo. Ngingubufakazi nje, ngithanda ukubonga uNkulunkulu owenzile nje umusa wakhe ngakwazi ukuthi nami ngingene ekhaya leZwi. Ngiyambonga-ke uNkulunkulu ngezimfundiso engizitholayo, ziyawuphilisa kakhulu umoya wami. Ngiyamthanda kakhulu uNkulunkulu ngoba ungibonile ukuthi ngiyalangazelela kakhulu, nginesikhala kakhulu enhliziyweni yami. La bengikhonza khona ngikhonza kodwa-ke ngingenele kahle, kodwa njengoba ngingenela ekhaya leZwi ngiyezwa ukuthi siyavaleka isikhala.
lesi benginaso. Nje uNkulunkulu wenzile umehluko kakhulu njengoba ngila ekhaya leZwi. Nje uNkulunkulu ngiyambona muhle kakhulu, uyayisebenza impilo yami kakhulu. Nje kuningi bengakusho. Nje uNkulunkulu uyayisiza nje kakhulu impilo yami. Ngiyambona engikhulisa ngokuba lekhaya leZwi ngoba ngithola iy'mfihlakalo bengeke ngiyithole. Ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu kakhulu ngoba kunsibanda ukuthi nami ngikwazi ukungena ekhaya leZwi. Ngiyabonga, kodwa-ke okuningi ngisakufunda ngoba ngisemusha. uJesu Kristu inkosi. Amen. Jesu Kristu uyinkosi Baba. Ngibona abazalwane basekhaya leZwi, ngibona ababelalela ubufakazi, ngibona bekhetha abalaleli bonke ubufakazi. Mangisabuka nje kanjalo bese kuba khona nje izwi nje elikhulumayo ukuthi abantu bakhethelane ngoba kuNkulunkulu siyafana, akukho ukukhetha umuntu. uJesu Kristu inkosi. Amen. Jesu Kristu inkosi wami, Sibandi, ngiyabingelela wena baba nakumama, ngiyabingelela ekhaya leZwi nasentabeni endlu kaJehova kuyabonelela. Baba, ngizothula nje ubufakazi, ngizobonga kakhulu uNkulunkulu. Kade ngisemkhosini wa-21 days baba, ngiyabona izinto ziyenzeka baba. Baba la nga-eda kuma-prayer items wami. Umalume wami ubeyena umakoti nje bengahlali la ekhaya, ehlale leso sikhathi ahambe engabuyi nje la ekhaya nje. Ngabhala kuma-prayer items wami ukuthi ngiyacela umakoti ukuthi ahlale la ekhaya nje bekhona, engabe sahamba. Ngiyambonga kakhulu baba uNkulunkulu, akasayikhuluma indaba yokuhamba. Ngizwa nje sesho ukuthi la behlala khona la ndawo yabheda nje eThekwini, la behlala khona indawo yabheda nje. Ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu nangalokho nje baba, ukuthi kuze kube yilesi khathi akayikhuluma indaba yokuthi ufuna ukuhamba. Baba, buningi nje ubufakazi bami. Kwagula nogogo la, ngagulela ugogo waphathwa isibhobo. Ngamvulela baba umkhuleko lo wabaseRoma. Washo baba, wabonga wathi hawu saphela isibhobo. Kade nje sisineminyaka lesibhobo simhlupha, sihlale sivuka. Ngamlalelisa umkhuleko. Ngiyambonga nje uNkulunkulu baba, ngiyambonga nokuthi nje ugogo wamamukela uJesu. Uyathanda nale nkonzo ohlezi usipha zona. Uzangibuza ukuthi hayi bo uba Mtsibanda kakhulu mina namhlanje. Ngiyambonga nje uNkulunkulu baba kakhulu. uNkulunkulu nje asigcinele wena. Ngifunde kakhulu baba kuwena. Kuningi nje izinto ebengicwile kuzona, kodwa nje ngokukulalela kuhambe kuyasala. Ngiyabonga baba. Jesu Kristu inkosi. Amen. Ngiyabingelela kubaba nomndeni wakhe wonke kwaNsibande, abazalwane entabeni endlu kaJehova kuyabonelelwa, nasekhaya leZwi. uJesu Kristu inkosi. Baba, ngicela ukuletha lobu bufakazi mayelana nokuvunywa kwezono. Ekuqaleni kwami ngingena la baba, ngangena impela izwi langihlaba, ngezwa intshumayelo. Ngafuna nje ukuthi masinyana ngisheshe ngizovuma izono. Kepha-ke kwafanele ukuthi ngilinde nami njengabanye abazalwane. Kepha ngibonile ukuthi kuyiqiniso ukuthi uNkulunkulu ngempela uthi asivume izono, and then bese ngokuvuma kwethu sibhalile phansi, uyakhona ukusithethelela kwethu nje ukuthi kuphela simele lelo langa bese siyalifeza sivume izono. Njengoba bengisemkhosini kuleli viki eliphelile, umkhosi ka-21 days, bekunento ekhona kimi emzimbeni, into nje ewumuzwa ongemuhle, umuzwa ongadingekile ukuthi umzalwane angaba nawo. Kepha ngokuba uNkulunkulu uyasithanda, wavele wangikhumbuza izono ezinye ebese ngikhohliwe. Ngalezo zono ngokuyibhala kwami phansi baba, ngiye ngazizwa ngikhululekile, ngakhululeka impela. Ngazizwa nje ukuthi ngiphelele, ngilula, ngikahle,
konke nje emzimbeni wami. Ngiyabonga kakhulu, ngiletha ukubonga inkazimulo yonke ngisa uNkulunkulu ngawe Baba. Ngiyabonga kakhulu uNkulunkulu, ngathi angakhuluma ngawe kakhulu, ayenze ukuthi sazi size ngempela sifinyelele ekwazini iqiniso lonke ngempela ngoba besilokho sihlezi khona sisho ukuthi siyamazi kanti besingakapheleli kuye. Siyanxusa ukuthi impela sipheleliswe. Ngithanda nokubonga nokuthi nalokhu Baba kade ngikuxusa ngikucela eceleni zethu obuzishilo ukuthi sisicele nazo, nakhona ziyaphenduleka futhi ezinye zazo ziphendulekile. Ngithi inkazimulo nodumo lonke kuBaba. Ngiyabonga kuNkulunkulu Baba. Qhubeke uNkulunkulu nawe akugcina kulondoloze kukho konke ezifeni nakho konke Baba. Ngiyabonga. uJesu Kristu uyinkosi. Amen. Jesu Kristu uyinkosi Baba, ngiyacela ukuxwayisa abazalwane, ngikhonjiswa umoya wesithi, umoya wamanzi oziguqula abaholi babazalwane. Ngiwubona lo moya ubiza abazalwane, ubabizela emfuleni othile, uziphendula abaholi babazalwane. Makuqhamuka abazalwane uyazishintsha uzenze umholi walabo bazalwane. Mabaxwaye abazalwane ngoba lo moya usebenza ngokuthi abazalwane bathanda kakhulu abaholi. Ngicela sithande inkosi uJesu, sihlale enkosini uJesu njengokusho kombhalo uJohn 15 verse 4. Sigxile enkosini, lithi izwi likaNkulunkulu masihlale kuyo inkosi uJesu. Njengalokhu igatsha ngeke likwazi ukuthela iy'thelo ngokwalo kuphela malihlala emvinini, kanjalo nathi masihlale enkosini uJesu ukuze sizophepha bazalwane, ngoba lo moya uzobamba abantu abathanda abantu noma abathanda abaholi kunokuthanda inkosi uJesu. Bathanda kakhulu abaholi babo, uzoziveza ungabaholi babo bese uthumba abazalwane abaningi. uJesu Kristu uyinkosi. Jesu Kristu inkosi. Kuningi nje babufakazi nobaba wasekhaya uthola umsebenzi izolo. Ngiyamdumisa nje uJesu eyinkosi. uJesu Kristu inkosi. Ngiyabonga. uJesu Kristu inkosi. Baba ngixolisa ukudilitha. Thobeke ngibingelele ubaba uMphostoli Tsibande, umama uMphostoli Tsibande, bandla entabeni yendlu kaJehova kuyabonelelwa. Bantwana basekhaya leZwi ngiyabingelela, ngithi uJesu Kristu inkosi. Nami ngiyabonga, ngiyambonga uNkulunkulu izinto ey'ningi angenzele zona. Ngiyambonga nje ukuthi ungithwale naku-21 waze ngawuqeda u-21. Ngiyabonga nje kakhulu amandla athe angipha wona, nalaba kuphela khona amandla bengikhuleka ngibuyele emkhulekeni ubaba esendele wona, abuye amandla. Qhubeke nomkhosi. Ngiyambonga uNkulunkulu. Ngiphinde ngimbonga uNkulunkulu ngeyi-6 ngihola imali yesibonelelo somntwana, umntwana oyedwa. Ngeyi-6 ngahamba ngayothenga. Ngithe ngisathenga ngakhumbula ukuthi wathi umfundisi uZulu wasentabeni endlu kaJehova ubothi uma uthenga bese uyakhuleka. So ngalesi khathi ngifaka impahla ngangithi uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi. Isimanga sikaNkulunkulu ngithe sengiyokhokha ethilini ngakhokha, kodwa futhi imali iyangahamba. Ngiyambonga nje uNkulunkulu ukuthi ngithe sengikhokhile, mangithi ngiyabheka efonini imali lokhu isamile njengoba injalo. So siyabonga ukuthi ngempela iy'fundiso zasekhaya leZwi ziyasebenza kakhulu. Siyambonga uNkulunkulu, simbonge sasigcinile sasilondile nakulesi sikhathi samanje. Siyambonga ngempela, unguNkulunkulu ophilayo noNkulunkulu osithandayo. uJesu Kristu inkosi. Amen. uJesu Kristu inkosi. Ngiyabingelela Baba ekuseni. Ngizophakamisa udumo kuNkulunkulu kweliphezulu nokuthula emhlabeni kubantu abathokozelwa nguye. Baba ngiyambonga uNkulunkulu. Ngiyambonga uNkulunkulu uBaba ngemisebenzi yakhe yamangalisa. Babantambama ngikwenye indlu, bakwenye indlu, abantwana nengane. Baletha umntwana kimi ugxigxa igazi segcwele isifuba. Angisazi noma ngithuke, angikazi noma sekuphuma amazinyo kodwa igazi liphuma emlonyeni. Hayibo, ngithi uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi. Ngihambe naye ngiyoguqa ekamelweni, ngivulela umkhuleko wa-6 minutes.
ngiyabheka ngiyacimeza ngiyabheka ngithi kwenzakalani la ngoba ngibuzi namuntu mangithi listophe igazi ukuphuma ngithi Nkosi ngiyabonga ngiqhubeka umkhuleko uzophela ngimvume Nkosi uJesu hayi angimgeze umntwana lale belala useyavuka useyadlala ngithi Nkosi ngiyabonga ntambama-ke sesiyalala nje ngabo 7 ufela ancele ngoba ulala ngencanca hayi akunceleki akwenzeki lutho uyakhala umntwana uyazibina umntwana ngilalela umkhuleko ngiyivulele umkhuleko ngikhuleke ngilalele hayi ngibona ukuthi hayi namhlanje ngizinikele nje ukuthi angilali ngizokhuleka ngifunda izwi ngizitshele nje ukuthi hayi Nkosi ngiyavuma hayi ngilalela inkonzo ntambama uma ngithola nomkhuleko ubaba uyakhuleka ngithi Nkosi awuye kule ngane Nkosi ngiyacela hayi kungabi lento ekade ngizitshela yona ukuthi mina ngizolala ngilale lawo ma-hour nje ngiwalaleli kodwa yena ebuya phaphama ebusuku nje ngimshushuzele nje alala umntwana ngoba mangithi ngiyamncelisa nje bekuliwa-ke nje ngoba ngimthunuka kusho ukuthi incinci hayi alaleke umntwana nami yayi ngithole lobo buthongo ebusuku noma entathakusa ngoba uphaswani ngiphaphama uyakhala futhi uNkulunkulu angiphaphamisa ngimshushuzele ngiphaphama kumele ngehle-ke ngiguqe uma ngehla ngizwe ikhova ziyakhala ngithi hayi-ke weyikhova ngicela ningisize nje uJesu Kristu inkosi ningisukele nihambe niye ekujuleni kwehlathi niyokhala khona hayi la phakathi kwemizi yabantu kube sengathi ngiyisibizile sasondela la ekhaya hawu ngalala hayi ngathi hayi-ke sengiyehla-ke ngilande nje esinye isikhala ngavulela umkhuleko kanti ngehlise ivolume ngenzela ukuthi bangaphazamiseki abantu ngivulele kakhulu ngivule ifoni igcine ngivulele 6 minutes ngivulele nalokho fafaza igazi lenkosi uJesu hawu emveni kwalokho kwazahamba zonke ngoba bezilekelelana Jesu Kristu inkosi baba siyabonga baba siyabonga yazi asikho isikhali esilolele thina siyokuphumelela Jesu Kristu inkosi